Ke Nkosi yomaskandi Mthandeni SK, I repeat myself, I said it before. Uyasangana, uyasangana msunwenja. Uyinkosi yomaskandi toilet. Uyinkosi yakho. Uyanya wena ngizwe. Ngikukhonza impela nkabe yami, ngikukhonza impela ngizwe Mchunu. Hayi kodwa kumaskandi uyasinyela nje mfowethu. Kumaskandi nje wafikela ukuzo ukuzosantula umdidi uhude. Uyanya wena mfana wena. Uyasangana nje. Uyinkosi yomaskandi umthandeni ngani yona? Ngani? Wake wenzani savuka sezwa? Uyinkosi yamuphi umaskandi ngoba umthandeni wathi yena akasawucula umaskandi uqhamuke nento yakhe ayibiza ngo-ijandre yakhe ayibiza ngokuthi yiwoolies. So uyinkosi yamuphi umaskandi? Awuyeke ukusinyela wena, yeka nje ukusidakelwa. Yabona Mchunu, mina indlela zakho ngiyithanda impela, kodwa ezala kumaskandi ziwumsunu nje, uyabo. Uvela uvula umlomo ukhihliza ama sperms emva kwalokho, uyabo. La nje kumaskandi awunqeni ukusantula umdidi, uvela uhude amasimba agcwele ibhavu. Uyasitakelwa wena, uyabo. Cha, ngizokutshela mina, yes kona bayangishaya, kodwa bangishayile, kodwa ngisenawo amandla okudondolozela ngawe ngubhonye nje. Uyasidakelwa umthandeni, akekho ngisho. Hawu, usho lo mthandeni ohlulwa wolimit ngengoma, usho lo mthandeni lohlulwa ulimit. Uyinkosi yamuphi umaskandi nkosi yami? Umuntu ohlulwa womjolisi, umuntu ohlulwa womdumazi ngengoma, uyinkosi yamuphi umaskandi? Ngani inkosi yami? Ngani, ngani Shembe? Uyinkosi kamaskandi ngani, ngani? Kodwa lo muntu ongenayo ngisho eyodwa indondo, lo muntu ongenayo ngisho eyodwa indondo, iy'ndondo zakhe kumele ahambe nabantu ukuze zibe khona. Iphi indondo nje kaMthandeni ehamba yedwa, kuthiwa nangu uMthandeni ehamba yedwa, nansi indondo? Iphi, iphi indondo? Hayi, ningazosidakelwa nini, yini ningazosinyela la nini. Awu, uMthandeni uyinkosi yomaskandi ngokwenzani kumaskandi? Ngokwenzani kumaskandi? Hayi suka, aniyeke usinyela ngizwa Mchunu bakwethu, uyabo. Uma engabe niphelelwe zinemfu, sifoneleni madoda, sizame nkosi yami sinikolekele ebantwini ngoba nathi asinamali. Sifoneleni sinikolekele, sinishayele indishi madoda, nikwazi ukuthenga izinemfu, ngoba wena nje mawuphelelwe isinemfu uvela uvula ifoni yakho, ukhamisa umlomo, uputshuza ama sperms, waya waya, uyabo. Awukaze wena ngizwe Mchunu nje wakhuluma into esile mawuphelelwe isinemfu. Mawuphelelwe isinemfu nje uvela ukhuluma umhlanzo wodwa nje kade. Uyasidakelwa wena.